Yawuvuke wena. Kathi lamavuwazi kaManqele amsebenzela makunjani. Uyabona ke sekuyacaca ukuthi uManqele amavuwazi yawathenga ngempela. Uyabhadala uManqele. Iplatinum isithini manje kaManqele manje? Kwenzakalani ngaye? Awuyakhokha. Sekucacile ngisho ingane encane phela manje. Uthi uManqele ngampela usemlandweni nje wamanga wokhokhela amavuwazi. Umlando wamanga uyayiphinda kuManqele. Nangu phela baginqo, nangu ampungo sebaginqo. Nayi abaginqo ibamele. Yena kathi akhe amavuwazi amsebenzele masekunjani. Ashoda phi lamavuwazi? Nkosi yami uyawakhokhela. Yabona ke manje sekuvele kwacela ngisho ingane encane. Uphandle manje uManqele. Phandle izinqa ukuthi ngampela ungumbhadalo wamavuwazi uManqele. Sekucacile manje. Asiboni phela iplatinum yakhe imsebenzela kuphi. Tule kuthe du manje. Cashile manje uManqele. Futhi ola lo muntu uyakhokha lo uyakhokha. Imphumela yokukhokha ke ilena esibona ukuthi akuthi inyaka kuyi kuyacaca amavuwazi uyabhadala. Sefile ukukhokha. Uyokhokha kozukube nini avele yeke lo. Sekucacile phela manje. Sekucacile ukuthi manje lento ayimsebenzeli yokukhokha. Ayimsindawo. Ngendawo to wayithenga le mobheka nongoma. Kuthiwa siyazamile utshani.